Ususemthethweni umbango wokubuyisela ejele lowo owayengumengameli wakuleli uJacob Zuma. Abaphendulile abathathu bathi isinqumo sikashwele senziwa ngenhloso ephambene nomthetho nencike ecabangeleni lowo owayengumengameli. Bathi uZuma ubengafanele ukuthola ushwele wokugula ngenxa yokuthi uke waba ungumengameli. uZuma kanye nomnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo bafake isicelo sokudlulisa isinqumo senkantolo ephakeme esasithi ukukhululwa kwakhe ngoshwele wezempilo kwakuphambene nomthetho. To consider the reasons given by the commissioner at the time, it was not a reason which was supported by evidence. He also overlooked the reports as well as the submissions which were made by the medical parole. And so in all likelihood, I believe that the SCA will not grant Mr. Zuma leave to appeal. Ngonyaka owendlule uZuma wagwetshwa izinyanga eziyishumi ebhadla ejele ngenxa yokudelela inkantolo. Kodwa ke uFraser wamkhulula ngoshwele ngemuva kwesikhathi esingaphansi kwezinyanga ezimbili ephikisana neMedical Parole Advisory Board. iHelen Suzman Foundation kanye neDA bathathe izinyathelo zomthetho befuna isinqumo sikashwele sibuyekezwe ngokusheshsha. Lolu daba luzoqhubeka mhla ziyi-15 kuNcwaba.